abanhlanhla kahle when it comes to indaba zothando yabo. So kusho ukuthi Friday last week se-Shoprite kube khona omunye ubhuti nje umncane nje uyambona la ukuthi umncane kodwa nje yabona unomzimba ya acela ikhadi lapha e-Shoprite ethilini acela ikhadi lami yabona le bathi savings what lama points ukufuna i-discount ngimnikeze nje mina kanti lapho-ke sibe nobudlelwano nje sivele sizwaneke lapho angilinde ethilini ngikhokhe bese ngikhokhile siphume sonke angibuza ukuthi ngihlala ayongidropha uyabona kanti into ezifana nalezo and naye vele uyabuya ebusweni uyabukeka and then angifethe leyabhudilana umncane vele ngeminyaka ngingomncane nje nawe ukazi usho ukuthi awupentene sigcine nje sikhulumisana sigcine sesi-right siwelele esisweni njengezothando shithi sivumelane-ke silokhu siyaxoxa nje beku-Friday last week iviki lonke nje siyaxoxa kumnandi yonke into right sengize ungikhulumisa nabo sisi bakhe uyasho ukuthi kudala edlalwa abantu singanaki i-age kudala edlalwa amantombazana and stuff like that sengize ngikhuluma nabo sisi bakhe yabo ngikhuluma nabo sisi bakhe efonini ukuthi nami ngibona ukuthi ngempela manje ngimtholile ugayi oright ongikhulumisa nomndeni wakhe sihlele usuku-ke ngoba uhlezi ethi kanti yona awufuni nje sihlangane yini yabona sikhulisa uthando lwethu yabona nawe yazi akushuthi-ke gcina senivumile mina izolo yabo sihambele athi hhayi asizukuhlangana kwakhe noma kwami asibhukhe i-hotel like i-guest house yabo siyibhukheke i-guest house nalo futhi bengiphethe isikhwama sami bengiphethe isikhwama sami nemali yami nje lokhu ngilo ngiyibeka nje kancane lokhu ngiyibeke kancane ebheki ngisizoyidla December njengabanye abantwana nje bese kuwu-10K nyana yabo akusho nje enjoy nalo bhuti and kushuthi mina ngizumeke mase ngizumekile yabona lo bhuti kusho ukuthi athathe ikhadi lami uyabona mina bese ngikhululeke kakhulu lo bhuti ngoba sikhona la sesadlile KFC wasebuza ukuthi ngoba bephethe ucation base bafuna ukuthi umuntu ozoswipe sangasengithi sifani ngamqhubela ikhadi lami waswipe yena ngamnikeza ikhodi nje lapho so ngoba ikhodi yami pin code yami bese ayibonile shuthi uvukile angazi wenzeni noma kanjani wasethi ikhadi lami wakhipha yonke imali 10K yami yonke yahamba mangivuka mina ekuseni isikhwama isikhona and anginakile anginakile sisendleleni nje ngikhipha imali sengiyabhadala ngisivela ngisamthole nefoni yakhe ayingeni yila sengibona khona ukuthi anginamali anginamakhadi sengishaka kahle imeseji efonini yami like enough ifona ayithatha sengithola ukuthi imali yami yonke ihambile and it's so embarrassing. It's so embarrassing because you guys, you mean anything about condom. You mean anything about condom? Yes, condom. It's so embarrassing. I find that I'm trying I want to in La Poga and Sisacola in Gomagapos and they know enjoying. I understand the struggle. So I must say, it's a bad. Yabona mina bese ngubonile umshado bese ngibonile uthando ngila understand khona i-album yalo mfana bese inhlali ihamba no isani